Imithetho kuhlala eThekwini. Number 1, ngisho athi uphuma emakhaya bro. Uma u-out kumele ube nevesti, isikhindi, ophaqe be-G-string. Number 2, uma uhamba e-town first, kumele uhambe sokushesha, sokurelaxa, kodwa futhi ungayikhohlwa eye contact futhi yabo, ungayikhohlwa eye contact nozama ukuthi uhline kancane mawalk yabo. Number 3, umushela mfethu ngala, normalize ukuyibiza ingane ngofethu. Lento yomntakwethu nonkosazana ayisebenzi ngala bro. Number 4, awudingi ukwazi ukubhukuda ukuze uhlale e-town. Nabantu abano 3 years nje bengasaya e-South Beach. Number 5, kumele uyazi iwalk yokubamba inkunzi mfethu, so that uzokwazi ukuyishaya kuqala uma ugudla ko-point, ko-Bria bese uyadidisa. So